Oho, Zanefa, Zanele, Ngidi. Ozala, hlala phansi. Oyisaba wena. Yazi bengenandaba nanokubhema wakhe insango. Ngoba ubuyibhema yabo itawa wena wedwa. Manje sewuyibhema udakele nabanye abantu, which is wrong. Zanele, ngiyakuthuma mfana wami. SAP. Hambe uxolisele lo doti owusho izolo. Ngibona ivideo yakho izolo before ngilale. Xhaphaza umayogati. Delela umayogati. Zanefa uma umculo usuwehlule vuma ukuthi umculo usuwehlule. Yekela ukulokhi uhamba ukhomba abahlali bemicimbi uthi abaqashi. Uqasha kanjani uBhimba? Ubala umhlelo womcimbi ongafihla ukuthi aqashe iBhimbi lizombhimbela. Akekho umhleli wemicimbi ongakaza amqasha umculi otrendayo. Njengamanje ngoba utrenda ngensango nje. Ufuna ukutrenda ngamasimba nje. Into enhle leyo. Umayogathi ngoba enjena uyathanda yena. Mhlambe komele ngikutshele lokho ndoda. Umayogathi aka-affectwanga yona idwarfism kuphela. Bafethu nani niyazi ziningi izinto ezihlasele umayogathi. Ngaphandle nje ukuthi udaleleke uzaleke wabamfishane. Kodwa kuningi okunye. Baningi abantu abafishane sibaziyo omzala onanobani. Kodwa abanje ngaye umayogathi. And in South Africa ayikho iorganization ekhona engenaye umuntu okhubazekile osebenza kuyona. Yebo indaba. Wena uzothi ukhuzani ngoba nakhe eqasha umayogathi uyamdabukela. Yes. Awuhambe mfowethu uyolungisa lo settlement sakhe so futhi angidingi ulungisa lutho. Hamba uxolisa. Ukusuka lapho nje uyimbela igodi mfana ivele uyiphuphele vele. Umculo usuwehlulile sewufuna uhamba ukotela manje ngeingane. Ingane ngabe mfethu kuwena umayogathi ephile nokukhubazeka. Mina ngiyisimpela futhi ngiyathukana. Kodwa ngaze ngathuka umuntu okhubazekile mina. Angaze ngathuka umuntu okhubazekile ngesicisi sakhe sokukhubaze angaze mina lo dodo ngenze ngwenze mina. Ngihleze ngisabantu ngithi lababi banamakhanda ami kanje angaze kodwa ngithuka umuntu okhubazeka kwakhe. Awuhambe mfethu you rectify that mistake oyenze izolo. I hope you understand Zanele Zanefa Ngidi. School out.